Sanibona bafethu uvani lo. Lana nginiphathele indaba. Siloke sanda kancane kancane isibalo sabadlali engenzeka bayishiye Orlando Pirates ekupheleni kwale season. Yabo, kuney'ndaba engiyithola manje kuthiwa uDeon Hotto. uDeon Hotto okwabamaziyo umdlali Orlando Pirates lo okade wafika ku-Orlando Pirates. Ziningi iy'ndondo aseyiwinile for i-Orlando Pirates. Yabo, umdlali lo ongambiza nge-current legend ye-Orlando Pirates. Yabo, because ziningi izinto esekayizuza ne-Orlando Pirates. Sekawashaya kuma-finals, sekawawina ama-finals for i-Orlando Pirates. So, luningi ulwazi analo ngokuthi kwenzakalani ku-Orlando Pirates. Ngithola umbiko-ke la kuthiwa uDeon Hotto mekuphela isizini kungenzeka ashiye Orlando Pirates. Yini na i-contract yakhe iyaphela mekuphela uJune. Njengoba izophela nje i-contract yakhe mekuphela uJune, akakabi khona ingxoxo eyisabe khona. Yabo regarding i-contract yakhe ukuthi extend. Yabo, kuthiwa i-contract yakhe mekwashaya o-Friday ingakakhulunywa indaba yakhe uDeon Hotto ne-Orlando Pirates. uDeon Hotto uzothola noma yiphi club ayijoyine yabo ashaya i-pre-contract because ayikakapheli vele i-contract yakhe izophela mase kuphela uJune, but angayijoyina noma yiphi club nge-pre-contract. Yabo, angifuni ukuqamba manga. Yabona le deal le ngathi bangayisheshe bayixazulule indaba yaDeon Hotto. Angifuni ukubona uDeon Hotto ehamba ku-Orlando Pirates because he's one of those players, even though yabo iform yakhe ibuye drop, but he's one of those players esibheka kuyena uma mesinenkinga because uyakwazi ukuyisiza Orlando Pirates, uyakwazi ukuyitakula ezintweni ezinzima. Yabo, Orlando ideal yakhe engawuthi ngasheshe ixazululwe mfethu, Mjida siyamdinga lapha because abadlali mebebheda bazobuka kuyena, uyena umuntu owaziyo ukuthi Orlando Pirates kudilwa kanjani. Abafana abancane abasakhuphuka, labafana abancane abasakhuphuka, they don't know ukuthi kuliwa kanjani. They don't know the hunger. Yabo, they don't know the hunger. Abanayo hunger. Usekuwine kakhulu lo Mjida, so he knows izinto akumele azenze. Yabo, he knows izinto akumele azenze and uzokwazi ukuba director labafana abancane abasakhula. Yabo, isandleni sakhe. Yabo, so yena uyadingeka ukuthi abe khona, abe kwikhoyo Orlando Pirates. Omunye umdlali ohambayo mekuphela le season le bafethu uMiguel Team. Nalezi indawo bafethu senganitshela ngazo, angikho happy ngale indaba, but ke uMiguel Team bafethu useyiseve kakhulu Orlando Pirates. Naye ungomunye wabadlali asebeswinele izicoco ezithi azibeningana. Yabo, so yena uDeon Hotto bafethu abosisi uDeon Hotto uMiguel Team bafethu uyahamba. Yabo, engawuthi la ayakhona angahamba afike ashine. Yabo, because ngiwazile amahembe kuthiwa vele uMiguel Team kukhona iclub ekhona la ku-Betway Premiership embhekile ukuthi imsayine mekuphela isizini. Yabo, leyo club leyo iSikhukhune United. Mase ubheka iSikhukhune United vele there are many players, former players ababedlalela Orlando Pirates, abadlali abanjengo Monare, abadlali abanjengo Linda Mtambo. Yabo, labo badlali abazokwazi ukumkhombisa indlela lokuthi iSikhukhune sidlala kanjani. Nasi iSikhukhune siyibekile phansi siyadlala lapha. Yabo, Eric Tinkler usebavusile abafana emaqandeni. Yabo, so naye uMiguel Team asafike lapha eSikhukhune angafike abe ulo mdlali lo ubaluleke kakhulu kwisquad seSikhukhune United. Yabo, because nabadlali vele aba dangerous. Asazi ke noma ideal yakhe neSikhukhune izokwazi yini ukuthi iphumelele, but ke yena uyahamba naye mekuphela isizini. Yabo, another player uNdaba Ithethwa Ndlondlo. Yabo, uNdaba Ithethwa Ndlondlo bafethu naye ungomunye wabadlali engizwe kahle kuthiwa ukwisibalo sabadlali ungenza abahamba. Bengitshela ukuthi uzohamba mekuphela ngoJanuary. Yabo, angifuqa amanga. Yabo, ngangitsho ukuthi uzohamba ngoJanuary Mjida, but ke it looks like Orlando Pirates ifuna ukushanela ngempela mase kuphela le season le. Asazi ke noma uzohamba Mjida noma cha, but amahemhem ayasho ukuthi uzohamba. Yabo, angakeza ukuthi yipi club emfunayo uNdaba Ithethwa Ndlondlo. For me, angifuni Mjida ahambe. Yes, kule season ayithola game time. Ayithola game time kule season. Bekutough kakhulu, angifuqa amanga. Yabo, kule season bekutough competition ku-Orlando Pirates lapha esiswini ibiyithense kakhulu. So for yena uthi athole ischeme yabo, enenye into ebemhlupha kakhulu kulama season adlule ama-injury. Yabo, bemhlupha ama-injury Mjida, so enye izinto edala ukuthi angayitholi game time kakhulu kule season le. Ngeke ngibale kakhulu, mhlambe there are other factors, mhlambe ucoach bengayenzi into efuna ucoach eGymini. Yabo, ngicabanga usuzohlalisa uTalent Mbatha ebenchini, uzohlalisa uMakhehleni Makhawula ebenchini. Kunzima kakhulu. Yabo, abadlali abanjengo Raseboja nabo abayitholanga igame time le season. Besijose uRaseboja thina mesimthatha kwiSuperSport uzofika fit as a glove kwi-Orlando Pirates because they used to play together with uTalent Mbatha kwiSuperSport. But ke ufike la kwiPirates naye uRaseboja wangayitholi igame time, so i-competition ibi high kakhulu. uMakhehleni Makhawula ukhuphulile ngempela izinga lakhe lokudlala. Yabo,
so indaba yethu uThandlondlo naye one of the players abahambayo. Another player uGoodman Musele. Goodman Musele bafethu ngiyamazi River. Goodman Musele yes usathanda kubuya ku-Orlando Pirates umjida athi samsayina uGoodman but ke yena into engikhala ngayo futhi nakuyena ama-injury. Yabo ama-injury amlimaza kakhulu uGoodman Musele bafethu angifuni ukuqamba amanga. Yabo lento leyo yokulimalelwa abadlali. Yabo kulimalelwa abadlali iyona into edala ukuthi umdlali abe sidelined for a long time. Yabo abe sidelined for a long time mase team ithola abadlali abazokwazi ukudlala kangcono because vele sebene liability bathenga umdlalo wavulwa limala. Yabo ukuthengwa ka Goodman Musele sasitshe ukuthi uzosedela bo equality lapha eswini but ke umjida walimala sathenga bo Talent Mbatha sathenga bo Makhehleni Makhawula sathenga yabo there were many players even abo Rasebocha sibathenge uMakhehle ulomjida lo uRiver eselimele. Yabo so ziningi indleko esibe nazo ngenxa yokulimala kwakhe uGoodman Musele. Yabo so uGoodman Musele naye ngenzeka ahambe mekuphela isizini. Yabo angazi ke mhlamba abanye bangasho ukuthi abekho happy mhlamba abanye mina vele uGoodman Musele angikazi ngimbone ezumdlali ongasinikeza something lesa sise Orlando Pirates. Mhlamba wona ungangitshela ama comments ngokwakho ukuthi yini uGoodman Musele abayiletha mhlamba uPirates yiplay okay ongitshela ngegame la wabona khona ukuthi hayi uGoodman Musele uyena mdlali ekumele simdlalise nje njalo. Ungangitshela ngale game lesa ayisedlana eCape Town City ezekore goal lokuwinisa. Angitshela ngaleyo game. Another player bafethu uCaptain lo ama press conference. Captain esijwayele ukumbona nje mekushawa ama press conference Orlando Pirates miyodlala igame ibalekile siyambona efika uCaptain bafethu ekhuluma nama interviewers lapha bebuza imibuzo beqabeza imibuzo. So my captain Innocent Mayela ngenzeka naye ahambe mekuphela isizini. Not ukuthi ngenzeka per se. Yabo into lesipublishiwe kuthiwa Innocent Mayela uyihamba mekuphela isizini because contract yakhe naye iyaphela mekuphela isizini and ingxoxo ayikakabi khona zokuthi i-renew i-contract yakhe. Yabo ayikakabi khona ingxoxo umjida kodwa into engiyizwile ngaye regarding Innocent Mayela. Yes yena uzohamba ku-Orlando Pirates mekuphela isizini but Orlando Pirates im-offerishile umsebenzi within the institution. Yabo there's a job that was offered to him within the institution. Asazi noma uzosebenzisana ne-TDC na yini ukuthi akwazi urecruiter another proper talent for Orlando Pirates. Yabo ngiyayithanda futhi naleyo nto leyo ukuthi abadlali mase beshiya ku-Orlando Pirates mase be-retire sibalande yabo bakwazi ukusilethela elinye talent baba ma-scout Orlando Pirates because bazobona umdlali omncane usafufusa bazobona ukuthi okay lo uzoyi-understand i-culture Orlando Pirates kumele simlande. So yena ngajabula impela abe part of i-Orlando Pirates. Yabo wasebenze ngaphansi ku-Orlando Pirates but ke asazi yabo ibona labadlali labo ongenze abahambe mekuphela isizini but ke eya Dion Hotto ngifuna uqamba amanga ingizwisa obuhlungu kakhulu. I hope i-management izokwazi ukuyifixa le yanto le ingazi ibhebhetheke. Ingazi nje ibhebhetheke yele nale management kumele ifixe i-contract kaDion Hotto. Kumele ifixe i-contract kaDion Hotto. Yeah, I think kule list le i-contract kaDion Hotto kuphela. But ke omunye umdlali ongenzeka ahambe uZakes zakhelele pasa bafethu zakhelele pasa abantu abaningi angifuqa kwanami angifuni ukumbona ehamba uZakes. Angifuni nje uqamba uZakes angifuni ukumbona ehamba uZakes bafethu is that player ongayitholanga e-game time. Ngingaqamba futhi amanga ngingadlali nge-game time. uZakes akalitholanga ithuba ngenxa ama-injury. Yebo ama-injury umjida amlimiteke kakhulu. Yebo ambulale kakhulu ama-injury uZakes bafethu because ngikhumbula kahle isizini yala season isathanda kuqala umjida wayeshisa ngempela uzakhelele pasa but ke ama-injury bafethu umjida ambulale kakhulu ama-injury. I hope yena uzokwazi ukuthi alulame abuye but ke Orlando Pirates decide ukuthi imchithe mekuphela isizini. Yebo decide ukuthi imchithe asazi okwamanje ukuthi uzoyapi. There are many teams ku-Betway Premiership. Yabo even iDurban City yakhuphuka right now izodinga abadlali abayi-quality. Asazi maybe bazozama ukumdoba uzakhelele pasa uZakes. We don't know. Ungangitshela noma comments kule list yalabadlali laba imuphi umdlalo ofuna asali ku-Orlando Pirates. Mina babili
uZiyech benoDion Hotto. I don't want to see uDion Hotto ehamba. I don't want futhi to see uZakhelele Pasa ehamba. Ungangitshela ama